ngicela nize phambili zokukhuluma ngengane yomsithandana omkhulu. Sanibonani nonke ethendeni. Ngithanda ukubingelela umndeni wakwaMahlangu nomndeni wakwaMbatha. Nginibonga abantwana bakwethu nihlangene nathi esivelelwe inhlekelele. Singazi ukuthi soyibhekisaphi. Ngiduduze kakhulukazi umndeni wakwaMbatha. Ngiduduze umndeni wakwaMahlangu. Ngenhlekelele sayibona. Ngizoqala la. Labantwana bafike ngolosihlanu ekhaya. Mina ngumakakhotha. Bafike ngolosihlanu befika nanomntanami abantwana. Balala bavuka. Ngomgqibelo. Bahamba bayocula lapha beyocula. Babuya ntambama bazolala. Ekuseni wavuka ubaba uNgomezulu. Wasethi seyahamba ngokuphuthuma emsebenzini. Ngo9 uyangena. Uma ephuma ehamba sacela sathi sicela ahambe nomakoti nomntwana nalaba abanye ngoba itekisi iveni lincane lingasezukubanela ngoba bebenemoto ezimbili. Sathi awusihambele nalaba abanye khona kuzokwazi ukuthi liphunguke kancane iveni ngoba ukhotha uzehamba emini. Uthe ngo10:07 wangena ifoni yasemgwaqweni lapho eseyivele khona isigameko sengozi. Wasefika bafonela ukhotha noma ngingazi ukuthi ubani wamfonela ngoba wayeza ngathi ngivuka mina ngangihleli ngaphambi kwekhaya ngithatha isitulo ngathi ngisathatha kumele ilanga. Weza nje ukhotha emeqhamuka endlini yakhe. Weza nje sebambe ekhanda engasazi wathi ma baphela abantu bami baphele engozini. Inhlekelele seyenzekile bengakafiki ngisho eBergville. Imoto yayiqhamuka eBergville eyenza ingozi. Yasuka emzileni wayo. Yashaya lena ezophuma kanye zombili zaphuma zamangaqani zombili. Uma esho njalo wakhala wabheka emfuleni sinomfulo omkhulu thina. Wathi ongcono manami angife kanye na. Ngathuma umfana wami omdala ngathi gijima umbamba. Umbamba ngizokuzwa kahle ngoba ngizwa kahle. Wathi ma wathi sebephelile abantwana. Bonke abantwana. Kodwa mama ngizothina emndenini yabantu. Wathi khala lo mntwana wakhe inqaphasi. Angizange ngilo ngithi ngiyambamba yena. Ngathi mbambeni. Wathi sengiyaphuma mina. Ngathi dumisa iveni wena gijime siyobona emgwaqweni. Uma ngifika emgwaqweni ngisaqhamuka ngisezedeni ngakha ngama-traffic cop. Ngoba nanku ama-traffic cop ayangikhombisa ukuthi ingozi la. Uma siyofika lapha engozini ngafika kungabhekeki bantwana bakwethu. Kungabhekeki ungazi noma kukhona into ophumile la. Senziwele umuntu naye owayephuzile. Kanti uselele naye emotweni. Uthela phezu kwale moto zishaya uzophuma nayo lapha
yazi bantwana ukuthi ngifuna ukuyikhuluma lento ngoba nami ngumama uzeke bese ngithi kulabo mama balezingane kakhulukazi ubuhlungu enibizwayo nathi bakazwane siyabuzwa futhi sibuhlungu kakhulu sidrayileke nalabantwana sehla senyunga omnambithi kuphi yazi angazi ukuthi sizokwenze njani sabafikela abazali babo yazi kwangathi duma ikhanda lami bese ngilahlekelwe umqondo ngingazi ukuthi nalezi zinto ezingaka mangabe sizama zizofika kanjani ngithanda ukubonga kakhulukazi abaka transport abacabangile ukuthi kuloya muza khona akanayo nobaba kusele mina ngedwa angazingani ukuthi ngizothathana ngihlanganise nani ngihlanganisele lo mntwana ekhuphula labantwana baletha la ekhulu ebalethe ebuhlungu into kufanele ngabe naye uzozama kanye nabo laba kodwa abaka transport babonile ukuthi nangu umama exakekile ngibonga ukuthi abantwana babantu bafike kubazali babo bazophumela endaweni yakubo ngoba bengenzeka ukuthi manje asisazi sivale iminyango nje sivalele abantwana babantu ngoshaka ngabonga abazali bakamatha abafika kuqala base befika-ke futhi nabakabosithala thina-ke besingababizana ukuthi asiwazi namagama abo ukuthi wobani sazi nje ukuthi uzebaba usithondo usithalala sazi lawo magama nje ngiqale nokwezwa nje ngoba sesisemoshali nalabo mama babo ukuthi wobani ukuthi womnotho wobani ngicela ukubonga kakhulu kuba bomsweni lapha ekhona wazile ukuthi ihlekelele njengoba siyethele inzima kangaka akwazi ukusilekelela nalapha eMnambithi wayesilekelela kuba bomsweni enza konke osokufuneka ekhipha ngakusemandleni nabo futhi gogo kasithala gogo kamesha ngiyabonga usimukela singashaywa abantu baseGoli abakaMahlangu ngiyabonga singashaywa ngabantu baseGoli sibambaneni ukuzala kunye bamakhosikazi ngoba sizele okufana futhi sibathwala izinyanga eziku9 sonke labantwana yazi ngibhlungu kumanje ubaba uMgomezi usasele eMoshaka naye futhi ngibhlungu ngoba ngazi ngizomthatha kanjani afike eJozini ngisamile nje ngiyaqalaza ukuthi lo mntwana uzobathatha kanjani ngoba naye akanamandla futhi manje uphelelwa amandla kakhulu njengoba sekusha ngisotha angibonge kakhulu abantu baseGoli ngibonge kubo bonke abakaMahlangu abakaMbatha bonke lokho sesizokubukeza sesisekhaya futhi ukuthi senza kanjani-ke futhi uMgomezulu afike kwakhe ahambe nemoto yakhe leyo Nkosi yami eveze naye inhlekelele naye engakuhlosile ephuthume emsebenzini Dankie siyabonga Onjengawe Jesu